Ezihamba phambili indaba namuhla kuvule umgwaqo odle indodla zemali kuminze ingane ibhukude edanyini kanti i-IFP ichitha yokuxosha imeya. Lezi zindaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana iyakhuleka nina bendloveni amandla sanibonani. Ongqosho umnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakatsha esifundazweni KwaZulu-Natal usihlwa zikalala uthi ukuvulwa komgwaqo imedwe yongenela kwesikhungweni sokuheha abatshali izimali eRichards Bay Industrial Development Zone kuzokwenza kube lula ukuthutha izimpahla ey'ngenayo ney'phumayo echwebeni laseRichards Bay. Khuzeni uthi lokhu kuzoba nomthelelo omuhle kumnotho wakulelizwe. Ukusho ngenkathi-ke kuvulwa kolomgwaqo eRichards Bay inyakatho neLikamdlokombane. Lona ngumgwaqo imedwe yosanda kwakhiwa ovulwe ngokusomthethweni ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni KwaZulu-Natal usihlwa zikalala. Lo mgwaqo wakhiwe yisikhungo eseheha abatshali izimali iRichards Bay Industrial Development Zone udle izigidi ezingama-53 zamarandi kanti kubheke ukuthi usize kakhulu ekuthuthweni kwempahla engenayo nephumayo echwebeni laseRichards Bay. Kanjalo nomnotho kulesifundazwe kubheke ukuthi uthinteke kakhulu emva kokuvulwa kwalomgwaqo njengoba bebaningi abathola amathuba omsebenzi. Imedway road izoba ne-impact enkulu ekukhulisweni komnotho, but into ebalekile ukuthi lo mgwaqo uxhumanisa ichweba leli elikhona la eRichards Bay na zindawo la okusuka khona impahla, so ufitha kulokhu esithi SIP1 project SIP1 project elidwa under i-presidency by president himself as part of the mineral belt, a connector from here Umalanga and Limpopo. So ubaluleke kakhulu uzokhanda ukuthi kube lula ungena nokuphumisa izimpahla. Kanti lo wesikole esiphezulu lesikhungo uphume Motswahaye ngaphansi kwe-RBIDZ ukushayela ihlombe ukuvulwa kwalomgwaqo njengoba kubheke ukuthi kuhlomula abaningi. Nasi Richards Bay Industrial Development Zone sijabule kakhulu ukuthi siqhubekisa economy yalendawo yaseRichards Bay ngokuthi sibeke infrastructure apho khona abatshali imali bazoba naleyo confidence ukuthi indawo yaseRichards Bay indawo enhle ukuthi batshali imali zabo bazise amathuba emsebenzi nama-factory batshale la eRichards Bay. Saba nenhlanhla ukuthi sinikezwe imali engaka ngo-53 million esiyenze lo mgwaqo nalama project. Ngabe ukuthi sijabuliswe indaba yamathuba emsebenzi eyaqhamuka ukuthi every month bekuna at least 50 construction jobs ebezikhona la. Imeya kamasipala wesifunda iKing Cetshwayo ithi lokhu kuzothuthukisa umnotho walesifunda. NjengeKing Cetshwayo ukuthuthukiswa kwethu la eMhlathuze njengesindawo kuyona umnotho owakhelwe kuyona kusijabulisa kakhulu. Ngoba akukutshela ukuthi ingqinamba uhulumeni abhekene nazo zobubha zokuswelakala kwamathuba emsebenzini nozongalingani emphakathini ukutshela ukuthi-ke kusho ukuthi konke lokho kuzokwazi ukuba ku-addresseke kancane kancane. Kubukeka singeke sisaba khona isiminyaminya esibheke echwebeni njengoba lo mgwaqo usunwetshiwe kwaba izinhlangothi ezimbili. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Amaphoyisa kwesifundazwe KwaZulu-Natal esexwayisa abazali ukuba bangakujwayela ukushiya ingane zabo zodwa emakhaya ngoba zingazithathela izinqumo ezingagcina zibe nomthelelo omubi kuzona noma ke emndenini. Lokhu kudalulwe ngokhulumela amaphoyisa kulesi sifundazwe Khenela kuThembeka Mbele kulandela kokutholakala kwezidumbu zeingane ezine zandawonye eyiminze kade ke ibhukude edanyeni esendaweni yasentoyeni ngasemabhuyeni kwesakamthethwa kempangeni enyakatho nelikamthaniya. Lana kungesikhathi amaphoyisa kanye nabatshuzi basemanzini bedakula idumbu zeingane ezine eziyezaminza kade ibhukude kuleli dama elisendaweni yasentoyeni kwesakamthethwa empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Nokuyisehlakalo amaphoyisa axwayisa kusona abazali ngobudedengu bokushiya ingane zodwa emakhaya. Uthole ingane zihambile ekhaya zihlala lezi ezo3 zandawonye shuthi zihambe ezo5 kahle zihamba zedamini 2 kaMsweli damini endaweni 2 khona kwaMbonambi. Uthi asifike zangena-ke zabhukuda wangena oqala kulama twins wangaphuma waseyangena lona 13 yomsiza naye angaphuma shuthi lezi ezinye sezilandela ngobuncane nokungacabangi zangena emanzini nazo saminza kulo wesi5-ke osindile naye wakamsweli oneminyaka 13 naye ube segijima ehambe yohlaba umkhosi-ke etshela abantu khona eduze wasendaweni babefika-ke ingane basekubiza empangeni search and rescue laba batakulayo ibona-ke bathola idumbu zonke zey'ngane khona futhi kuthiwa zitholakala endaweni eyodwa impela ziminzi la zange zimuke kodwa ziminze khona lapho le ndawo kukhona kuvuleka icala le-inquest elilodwa kodwa ama-accounts awu4-ke njengoba iy'ngane zishone zawu4
so besicela nje ukuthi mhlawumbe abazali uma beshiya ingane bazame beshe kube khona umuntu omdala okhona oyedwa uma beshiya zizodwa bashiye nama-instructions zizahambe ziye ndawo zingacela ngoba zihambe zobhuda kule ndawo and kuthiwa kule ndawo akubhukudwa kuleya ndawo ezikude kuyo. Kanti amaphoyisa aseyinxusa abazali ukuba baqinisekise ukuthi izingane bazishiya nabazibhekayo emakhaya uma ngabe bengekho. Kanti amalungiselelo omngcwabo walezi ingane abengakaphothulwa. Umgqugquzeli kazwelonke weqembu leNkatha Freedom Party IFP uMfanje Mbangu sekuchithile ukuthi imeya kamasipala kuMtubatuba ukhansela kuQhina Mkhwanazi ixoshiwe esikhundleni sawo kanye nesekela layo. Lokhu kulandela ukusabalala kwezinye zindaba zokuthi imeya lomasipala uMkhwanazi ukhishiwe lesi sikhundla kulandela umduvo abasebenzi bakulo masipala bekhala ngokonyusela amaholo bephinde futhi besoleke nobengumeya ke yena kuMkhwanazi ngokugxambukela kuhlelo lwamathenda. Iziko lezindaba ku1KZNTV like labika kuleli sonto kumduvo abasebenzi bamasipala uMtubatuba abebekhala ngamaholo nangokugxambukela kube imeya ukhansela Qhina Mkhwanazi kolwamathenda. Kumangaza abaningi ukuzwakala kwezindaba zokukhishwa kwale meya esikhundleni nokwenza abaningi basitshela ukuthi kumayelana nezikhalo zabasebenzi nokuyinto esichithiwe yiqembu leIFP. Iqembu lenkatha libona ukuthi cha uDeputy Mayor noMeya mabuke sibabuyisele eceleni sibatshala kwezinye indawo sifake abanye ababili futhi ngaphakathi oku-MV Gumede ozoba imeya njengamanje bese kuba futhi uDr Nkosinathi Mlambo ozoba uDeputy Mayor. Akusho ukuthi kukhona abakonile abonelutho kepha iqembu lenkatha njoba phela niyazi ukuthi uma ubekiwe esikhundleni soba umeya noma uDeputy Mayor noma uSpeaker usuke udeployiwe utshaliwe iqembu lakho. Nakhona ke futhi kuyafika isikhathi lapho khona iqembu lakho libona ukuthi sekufona khona isikhathi lifuna ukwenza ushintsho oluthize bese liyakubuyisa liyokutshala kwezinye indawo. Leli qembu lithi lokungeke kuphazamisa uhlelo lokuhlinzeka umphakathi ngesidingo. MV Gumedo sezoba imeya kade uDeputy Mayor wakwaHlabisa ebambisene nomntana enkosi uvele enkosini Hlabisa emkhandlwini wakaHlabisa. Emva kwalokho ke wayesengasaba uDeputy Mayor wayeseyoba ikhansela ordinary councillor emkhandlwini wedistrict lapha eMkhanyakude. Ngakho ke njengeqembu lenkatha siyawathemba amavakhe ukuthi uzokwazi ukuyibamba inqola nesisekelo bese siqaliwe umhlonishwa umntana enkosi uMkhwanazi uMQ kanye noDeputy Mayor uGumede uzosebenzela phezulu kwesisekela bese yaqhubela phambili. Sinethemba ke thina njengeqembu lenkatha ukuthi cha umphakathi usazokwazi ukuyicosha izinsiza ukwazi ukucosha intuthuko ngendlela obevese kwenzeka ngayo. Kodwa iqembu lenkatha lusabona ukuthi cha luzobona ukuthi babhekela kanjani okade imeya noDeputy Mayor ukuthi batshala kanjani futhi. uMkhwanazi uzotshalwa yiqembu leIFP kwezinye izindawo esazomenyezelwa. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuThabani Maphumulo. Ukhansela kumasipala ward 8 eMthonjana enyakatho KwaZulu-Natal ukhansela Musa Mchunu uthi kunesidingo esikhulu sokubonisa uthando nokunakekela abantu asebekhulile bangahlukunyezwa kwazise bayinqolobane yolwazi olunzulu nangamasiko. Umacungwane usho kanjena ke emcimbini okujabulisa asebekhulile ububanjelwe ke ehholo ke lomphakathi endundulo ngaseMelmoto enyakatho nelekamdlokombane. Kusale phansi izimboko kwagugothandayo kwizaguga zasendundulu kuward 8 nokulapho bekunomcimbi okubungaza ukuphela konyaka obuhlelwe ikhansela lalendawo. Lo mcimbi ke obuhanjelwe nayintsha ukuzongcela ke ulwazi kulezaguga njengoba ingqikithi ibithi mazibuyele emasisweni. Manje sesesigabeni sokuphetha unyaka siyafisa ukuthi sijabuliseke nabantu abadala. Inhloso ukuthi bezosigidela besikhombisa ukuthi iziphi izinto ababezigqaja ngazo ngesikhathi esiphambilini. Esibala kubo amahubo, esibala kuzo ukuthi babe giya kanjani abesilisa nabesifazane babeqashula kanjani. So bazosenzela yonke leyo nto namhlanje besibonisa ukuthi babenza kanjani. Versus isimo esezikhona njengamanje nabantwana abancane njengoba bedansa nje nabo babakhombisa into yamanje abazukulu babo. Sifuna ukuqhathanisa ke sikwazi ukuyihlanganisa lento ukuthi na kusaphileke umhlaba usengumhlaba wodwa siujabulela impilo yabantu abadala ukuze sibathande sibanakekele sibavikele ekuhlukunyezweni lokho sekuchitheke yonke indawo. Azizibekanga ke phansi lezaguga zahluleka nokuzibamba zincoma amagalelo enziwe ikhansela labo ngokubabungaza njengabantu ababalekile emphakathini. Uzobajabulisa ukhansela lethu lapha njengoba silapha nje endundundu enkantolo uzojabulisa wonke amakhehla amadala nensizwe encane esebehola impesheni bese bazojabula lapha uzobajabulisa kakhulu bazoqala ngokugida kwabo ukuthi baqala kanjani umsizwa babo baba
baqala kanjani umsiza babo baze bagcina kuphi bazositshengisa bagida kanjani babe shela kanjani omama bethu bezalayo ukuthi babenze njani basitshengise. Tsheni sithi kuyaxega ngani ngoba sekwande kakhulu abantwana bayazala. Thina sasihlala ngentombi wawusoma kuqala wawuqoma kodwa umntombi bakho ungabineki nje sinoma kanjani wawukwazi ukugcina ngisho isoka lakho lingekho ukwazi ukuhlala ulilinde abantwana bethu abazukulu sebeuvanzi sebengoginqwayo thina sasingabona ukuthi axega amasiko kufanele sihlale phansi ikhansela delisho lithi kufanele sike intsha sike sihlale phansi nayo sixoxele ukuthi uma intombazana ufuna ukuthola umshado ufuna uwenze njani. Amasiko wona seyaphela. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uSibongiseni intandokazi kaMamdletshe wakamnyeni ngibika ngisendundulu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizu 13.77 cents kwidola laseMelika bengu 18.35 kupondo waseBrithani libe ngu 16.88 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide ime $1,294 i-ounce kuthi intengo kayilo ngahluziwe yona ime $63.20 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lezikaNkotheni amaZulu FC uSutho lomabheshankone lingase lilahleke lo mgadlo walomhlengicele uma ngaba ke izingxoxo zalo ke leli qembu neKaizer Chiefs zihamba kahle. Amakhosi sekuphela isikhathi eside etshengisa intshisekelo ngomgadlo waleli qembu laKwaZulu Natal. Kwakulinde ukuthi kulo mgadlo neminyaka engamashumi-30 yobudala joyineke leli qembu laseNaturana ngesizini edlule esagijima kuThanda Royal Zulu kodwa ke lamaqembu awazange afinyelele isivumelwaneni ngalomdlali. Ekashintsha Guluva ifuna ukwandisa kabagadli leli qembu njengoba ke zibhekene ke nendlala yokuhlohla amagoli. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Empangeni emadlazeni kamthetho koshoko onkandla kontambanana kwela kithojinje emntubatuba kwankomo kayixoshwe khona ke ihlamvana zemvula engalindeleke ezobe yamsana nokuduma kwezulu amazinga okushisa u18 kuya ku26 degrees eThekwini kwela kaBhanana kwamasha qhaqhaweni nakomlazo 11 kuya ku24 degrees emgungundlovu ngazibomvu phansi emakhabeleni nakwadambuza u14 kuya ku26 degrees olunde amashona kwanongomehla Nkosi nakaceza u16 kuya ku28 degrees eCope nematente kodlozi komkhomazi kohlokozi nasegxaka obhobhoyi u12 kuya ku24 degrees. Siphethe ngefilide Newcastle emadadeni phansi osizweni naseKholenzo u14 kuya ku26 degrees. Nina bakandaba omuhle ohlasela ngothando lokandisa bakamthani abanye behlasela ngama AK47 ngenguphilani kamzimbu idelele bafokazana cebe khulu. Sikuqala bese iphaka namuhla ngakulamuhla ngothi khumu.